Senizwele. Bayalungisa la basayijintshele, basayijintshele. Maningi kusayijintshele ngazalwethu. Kuyalungiswa senizwele iphutha elikhona bayalungisa. Balelani. Guys, bafowethu. Siyacela guys ngasondela bafowethu. Siyacela sendisele ubhekele. Siyacela guys ukukhuluma guys. Siyacela bafowethu isiyosho. Kuzokuba guys. Wegatsheni, Gatsheni, gagu lasophongolo. Engabe uyongilalela nini? Uyabona lento eyenzeke kuwe laphana emdletsheni. Ayiyona i-coincident, ayiyona i-mistake. Leyanto leyana beyiplaniwe Gatsheni. Ingakho leyanto yenzeke kuwe wedwa. U-DJ have been good for so long. Kodwa kuthe mase kuperforma wena kwenzeka leyanto Gatsheni. Namanje ngiyasho. Untunsula akakufuni, untunsula uyakuzonda. Lento yakho yokuthi uzolode uyithambisa lana ulode uncetheza akakufuni untunsula Gatsheni. Iqiniso lithi wena naye wena nontunsula ngama achievement niyalingana. Wena Gatsheni ninontunsula ngokuachieve niyalingana. Akakufuni untunsula wena. Leyanto leyana yenziwe uye ngamabomu. uDJ akenzanga imistake laphana, wenze iinstruction abetshelwe yona. Ingane lena nkosi yami ebese ithola amachaphazela nkosi yami. Aw shem, siyayidabukela ingane encane nkosi yami esafufusa, esazama nayo ukuphakama, esazama ukuzakhela igama. Ingane nje ithelelwe ngamachaphazela nayo ngokulekha kwe-management team yayo. Nina iphukuphuku enimanager lengane ekuthiwa uNaledi, ningamasimba nina, ningothuvi nje, nilesishipha engiqeda kusishipha la. Sis man, yes sis, ningamasimba. Shit man, nivuma kanjani ukuthi ingane nihambe niyoyifaka ezimpini, niyoyigxisha ezimpini laphana? Ingane cishe yalimala, ingane cishe ingane yaphuthunyiswa esibhedlela, seyiphidlizwe ngale mvula yamabhodlela, ngoba niziphukuphuku nina management. Le ngane kumele nixoshe nonke zinsha, niyadakwa nina. Le ngane le kuthiwa uNaledi, nisanganele nina zinja nina enenze ngathi niyayimeneja le ngane, nibhayizisile le ngane nina. Uyabona wena Gatsheni, leya nto beyingeyona imistake, leya nto beyiplaniwe, leya nto beyixoxiwe, leya nto it was a trap. Izophinda futhi yenzeke kuwe Gatsheni njalo nje mawubhekene noNtuntsula, njalo kunento embi ezokwehlela. Akakufuni uNtuntsula Gatsheni, angazi ukuthi uyovuka nini emaqandeni ungilalele. Akakufuni udunudunu. Engazeke yona ke lesi sijingi sikanala somcimbi, ngaze siyofika nini ke kuyilevel ye all white inkosi yami? Ayishem imgoqoziso nkosi yami, kuyazanyazanywa yitiyana nje, awazi noma kungcwatshwa inja noma kungcwatshwa ikati inkosi yami. Ah, kugcwele, uyabona nje ukuthi nalabo idakwa zendawo nkosi yami ezophuza isiqatha, ngoba phela kugayiwe, zigcwele lapha, ziyaklewula, zibhodla umqombothi nje lapha, uyabona. So nje hayi, dunudunu, into yakho ibe impumelelo impela, kodwa hayi, ayikafiki mfana, futhi nje isakude kabi. Kusamele usebenze kakhulu mfana, kusamele usebenze nje 10 years ukuthi ufinyelele kuleli zinga i-All White Spring Picnic ekulo njengamanje. Sebenza nje 10 years, uinvest, ubeke imali mfana, uzame nokunokha la ezigwilini, ezikupheqe ebese zikunikeza imali, uyabona. Ya, unokhe nje la njengoba vele unale kupheqa nje, upheqwa nje nale ndoda le umake kaNcube laphana, njengoba bekupheqa nje bonke, ngibonile laphana nibhizi ni romansana nesinye isitabane laphana emotweni. Ngibonile lapha nibhizi niromansana laphana, niromansana, niphululana izandla, niphululana yonke into. Eqhubeka ke Ntuntsula, njengoba bekupheqa nje, qhubeka nje bakupheqe kanjalo mfowethu, ukuze nje umcimbi wakho ube impumelelo, nama single track akho wakhipha nezingane abe impumelelo. Kodwa wena Gatsheni, akakufuni uNtuntsula, kade uyadakwa.